uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya lezintabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Nasekhaya kaNsibande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nginobufakazi. Ngiyamangala emva komkhosi. Ngiye ngaba nenkinga. Ngaqale ngaphathwa isisu ngisemsebenzini sekuzophuma. Sangiphatha-ke kanzima. Ngahamba ngayokhuleka ethoyilethi. Ngaphuma ngabuya kwakuthi siyahamba-ke. Hhayi-ke mase ngingena emotweni sesihamba saba right. Saphola nje saphela. Emva kwaloko kwaba iy'nyawo zavuvukala zangakakazi. Every day emsebenzini ngibuye nje yebo zinkulu zingaka. Ngamangala nje ukuthi engabe kwenzakalani, ngikhuleke. Uthe ngalo leli sonto leli lomhla ka-2 omunye umzalwane mayefakaza naye wafakaza into efana nale yami ebengiphethe. Kanti bengixakekile ngempela ukuthi engabe kwenzakaleni. Hey, wathi mayefakaza ngakho ngavele ngabona ukuthi impendulo-ke yiyo le engiyitholayo. Ngajabula kanti vele ngiyabona ukuthi hayi ngathi namhlanje zingconywana. Hawu lashona ilanga zingcono ngesonto. Ngomsombuluko hawu ngabona kuya kuba ngcono. Kanti ngalo isonto sekuqala i-flu, kwasekuqala i-flu. Sengine-flu manje sengizwa ikhanda sekuba nzimanyana nje. Hayi ngilokhu ngiqhubeka-ke ngikhuleka uRoma 10 ngikhuleka umkhuleko wami 18. Nje ngilokhu ngikhuleka nje kulokhu ikhona-ke le flu. Nayizolo namhlanje khulekile izolo ngakhuleka namhlanje ekuseni before ngiye emsebenzini. Namhlanje angizange ngiyizwe kuze kube manje. Sekusele nje ukuthi ivoice iyona-ke esho ukuthi benginani. Kodwa nje namhlanje angizwanga lutho, angizwanga khanda, angizwanga mafinyila, angizwanga lutho nje. Namhlanje ngisebenze kahle. Yonke into yahamba kahle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Inhliziyo yami nje iyambonga kakhulu futhi nje izinto ezenzakalayo since ngikhona la ziyangimangalisa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande. Apostoli kaThixo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu. Ngangena emkhosini. uNkulunkulu ngambona ehamba nami, ngambona uNkulunkulu engilekelela. Kwaba lula azange njengoba ngangicabanga ngoba bengisaba kakhulu 21 days. Kodwa ngabona nje inkosi ingipha amandla nomkhuleko-ke nje uhlala sithumelela wona. Ngambona uNkulunkulu esiza impilo yami. Ngambonga kakhulu, ngamangala nje ngendlela nganginamandla ngayo ngo-day 18, 19, 20, 21 mangaphosisi. Lezo nsuku ngaba insuku engangisebenza ngazo kakhulu ngaphandle ngoba sinengadi enkulu nje impela kufaka ubhatata. Ngathola isimanga nje ukuthi heyi ngempela umuntu kaNkulunkulu. Ngibuka kwasekuphela 2 weeks, 2 weeks ney'nsuku. Kodwa nje ngaba namandla ngale ndlela ngalima ngafaka ubhatata. Amandla kaNkulunkulu ngendlela nje ngazimangala nami ukuthi hawu ngoba nje ngangiy'tshela ukuthi nje wema 21 uyoshaya nje ngilele phansi. Kodwa uNkulunkulu wamuhle wathembeka ngendlela emangalisayo. So siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Bengilokhu nginqena ukuthi ngifake ngoba ngikuzwele kakhulu uhlezi ukhala nge-load yomsebenzi. Ngoba ngacabanga ukuthi ngafunda imiyalezo wawuyibhalile. Nakhu inamba ivaliwe kwasho ukuthi nema-VN ayangena ayathululeka ama-message. So ngiye ngibe nalokho nje ukuthi Nkosi yami ubaba bakithi ngizomxina. Kodwa-ke sengithi hayi ake ngiphumele obala ngisho ukuthi hayi
ngagcina ngingenile emkhulekweni. uNkulunkulu wamuhle ngendlela emangalisayo, wathembeka phezu kwempilo yami. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabonga, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela entabeni endlela Jehova kuyabonelela. Nami ngiyaxolisa ukudiletha ukuthi ngibuye ngingagculiseki kule engichazayo bese ngitshela sengilo ngidilethile. Ngizoletha ubufakazi ngegama lethu uJesu Kristu uyinkosi. Kuthe ngelinye ilanga ngaphupha idimoni lizama ukungidonsa sibaningi sihamba, kodwa kakubuya ngathi lifuna mina. Ngangizwa ukuthi ngiyadonseka emzimbeni, ngizwa ukuthi ngiyadonseka ngathi khona into engidonsayo. Ngalo ngithe uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, ngisebenzisa leli gama. Ngabona ukuthi hayi nginako ngiyalibiza leli gama, kodwa still ngiyaqhubeka ngiyadonseka. Noma ngithi ngiyabheka ekhanda angithwele lutho. Uma ngithi ngiyabheka emahlombe ngathola ukuthi kukhona emahlombe. Ngathatha lo engangimbathe ngako amahlombe ngakubeka ekhanda, ngaqhubeka ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Idimoni lahluleka ukungidonsa, libange senzayo ukuthi ngasahamba. Sesifika kwenye indawo ngacashe sisefeni siba uthuku kuyimo straight. Kuthe kusenjalo aqhamuka le demon, lithe kuqhamuka laqhubeka futhi lifuna ukungiluma-ke manje. Ngalo ngithe uJesu Kristu uyinkosi. Idimoni langihleka, ngavele ngakhumbula ukuthi hawu le bengithwele ekhanda akusekho futhi, sekuthe ukwehla ngikuthatha ngakubuyisela ekhanda futhi. Idimoni alibange lisangihleka. Ngalitshela ngalo namanga wona ngeke ungiluma. Laphenduka laba inyoni emhlophe landiza lahamba. Engangihamba nabo bashaya izandla ukuthi azange lingilume idimoni. Ngacabanga ukuthi uma ngathiwa mhlampe ngiyahamba angilithwele iduku ngiyothandaza uNkulunkulu, iduku ngingalithwele. Ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen.